Welcome to Ipolo Namhla News Channel. uTebogo Mokoena uthwele umthwalo onzima wokudumala kulandela ukukhishwa kwebafana bafana kwi-2026 FIFA World Cup eLos Angeles. Lo mdlalo wasesiswini uzwakalisa ubuhlungu obukhulu ngaphakathi kuye ngenxa yokuhluleka kwakhe ukuvimba igoli lomnqamla juqu elidala ukuthi iNingizimu Afrika idliwe eCanada eSophie Stadium. iCanada ithola ukunqoba ngomzuzu wesibili wesikhathi sokwengeza. Umdlalo weCanada inikezwe isikhala sokuya ngasendimeni yebhokisi ngaphambi kokushaya ishoti eliphansi elidlule unozinto Ronwen Williams. Mokoena uvumile ukuthi ukukhathala bese qalile ukukhinyabeza iqembu ngasekupheleni komdlalo. Waphawula ukuthi ukuhlaselana ngokusheshsha obekuyisa emuva naphambili kwenze kwabanzima ukuthi iqembu lakhe likwazi ukuzinzisa umdlalo. Uma ebheke emuva ngaleso sikhathi esinquma umdlalo, Mokoena uvumile ukuthi ubesemuva kancane komshaya igoli futhi ukholelwa ukuthi izinyathelo ezintathu ezengeziwe ngabe zanelile ukunqanda lelo shoti. Nakube besathukuthele ngeqhaza lakhe kulokho, ugcizelela ukuthi umzamo weqembu uwonke awukwazi ukungatshazwa. Wathi umphumela udalwe inhlanhla nje esize izimbangi zabo. Ukubuyela kwakhe badlalini bokuqala ngemva kokungadlala umdlalo owodwa ngenxa yokumiswa, Mokoena uphakamisa amasokisi adale ukuthi unozinto eCanada athi ukusebenza kanzima ekuqaleni komdlalo, kodwa-ke ibafana ikuthole kunzima ukuzakhela amathuba acacile okushaya amagoli ngenxa yamasu okudlala eqembu leCanada. Isimo sasekamerweni lokushintshela ngemva komdlalo besigubuzelwe ukuthula okukhulu ngesikhathi kuqala kungena emqondweni yabo ukuthi lokhu kudliwa kuqedile umkhankaso wabo kulo mqhudelwano futhi kuphushela iCanada ku-round of 16. Mokoena uchaze isimo somoya ngokuthi besidabukisa. Wavuma ukuthi nakuba iqembu liziqhenya ngokuqopha umlando ngokufika ezigabeni ze-knockout okokuqala ngqa, indlela abaphume ngayo ibizwisa ubuhlungu obuxubene nenjabulo. Nangaphezu kokudumala kwakhe siqu kanye nokweqembu, Mokoena uthatha isikhathi sokubheka inqubekela phambili ebanzi ezwekazi lonke. Ukhombise iqiniso lokuthi amazwe angu-9 kwayishumi ase-Afrika afinyelele ezigabeni zo-knockout njengobufakazi bokushintsha kwesimo sebhola emhlabeni. Mokoena ubonga umongameli weCAF Patrice Motsepe ngendlela ibhola lase-Afrika elikhuphuka ngayo. Athi lo mdlalo ukhule kakhulu ngaphansi kokubusa kwakhe. Uzwakalisa ithemba lokuthi hlezi leli zinga eliphezulu lokuncintisana kwamaqembu ase-Afrika lizogcina liholele ekutheni izwekazi lonke lithole izindawo eziningi emqhudelwaneni ye-World Cup ezayo.